South Africa. Rosichaba. Oh Jesus. Sika Yesu. Rosichaba. Chaba South Africa. Baba wethu onamandla onke, onguyise wenkosi yethu uJesu Kristu, bela Baba sisa nezwe lakithi. Baba wethu onamandla onke, eligobhoza igazi, siyakhuleka egameni likaJesu ukuthi yiba ne-Afrika. Baba wethu onamandla onke ama-states e-Africa continent siyawapresenta egameni likaJesu phambi kwakho. Uthe Baba phambi kwento zonke makwenziwe imikhuleko, makwenziwe ama-intercessions on behalf of Israel. Senza lokho Baba wethu onamandla ukubeka bonke o-presidents nama-cabinets abo Baba wethu onamandla phambi kwakho. Izwi lakho lithi ngaphandle kwakho akesenze lutho. Baba wethu onamandla, oh Jesus, siyakhuleka Baba wethu onamandla ngenxa yezwe lakithi i-South Africa. Baba wethu ongcwele sibeka upresident, sibeka Baba wethu onamandla onke ama-cabinet ministers, sibeka Baba wethu onamandla bonke abaphethe kuma-institutions. Baba wethu ongcwele sibeka ama-leaders aphethe ama-communities, sibeka ama-leaders Baba wethu onamandla alidisha ama-families. Khumbula izwe lakithi Baba wethu onamandla, wenze i-restoration. Uma ukhona konke kuyalunga, kodwa uma ungekho konke esikwenzayo Baba wethu onamandla ends up in vain. Ngegama likaJesu Kristu sibeka uNkulunkulu wethu onamandla lonke izwe, ama-continents awu-5 siyawabeka phambi kobuso bakho. Sibeka Nkosi ama-relation akhoyo Baba wethu onamandla, izwe lilimele, ama-hearts, inhliziyo they are bruised. Baba wethu onamandla, isikelele libusisiwe izwe elinkulunkulu walo ubuJehova, ngoba yena uyakwazi ukuhlanganisa imihlambi eyalanayo. Ngegama lenkosi uJesu Kristu siyabonga ukuthi uNkulunkulu oswayo, wena awunguye uBahali, uyasebenza nangesi sikhathi. Siphakamisa usuku, siphakamisa imbeko. Akekho uNkulunkulu onjekawe. Wahlabelela uMiriam ngelinye ilanga uma ubaweza ulwandle olubuvu, wathi ngempela phakathi koNkulunkulu akekho onjengawe. Siyabonga ke Baba wethu onamandla ukuba namanje uthatha indawo kwizwe lakithi ngegama lenkosi uJesu Kristu. Amen.